ezinsukwini sokugcina ezinsukwini zokugcina ezinsukwini zokugcina ngomhla wokukhala kwecilongo abanye bayofu abanye behlise njalo behlanga bezinkosi ngomhla wokukhala kwecilongo abanye bayovuka abanye bayoshwithwa abanye bayoshwithwa emafithi behlanga bezinkosi abanye bayovuka abanye bayovuka emathuneni abanye bayochithwa abanye bayochithwa behlanga bezinkosi
abanye bawubonakala behlithwa bephila sengisho kubo bonke laba bazovukela enkosini nabanye abayobe bephilela inkosi bayokuhlangabeza uJesu abanye bayovuka mhla kukhala icilo